Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Genesis namhlanje mhla 19 March 2026. Sikhumbula uMpumezolo ukuthi besewathengile ama-rowing wabhala ngisho nencwadi. Namhlanje uvusa uGabriel nge-breakfast in bed. Uthe eqhamuka nje ne-tray ngathi uGabriel uzilalele. Akapholisanga amaseko vula amvusa khona lapho. Avuka uGabriel exa ukuthi uvuselani ekuseni kanjena. Wathi uzitshela ukuthi something else interesting. Avela wathi uMpumi, tada! Buka isandla sakho. Mina nawe we are engaged. Wathuka uGabriel wacishe woma. Lapho uyasmayela uGale. Wathi nje uGabriel, yini futhi lena? Wathi uyazama ukuyikhipha wamvimba uMpumi. Galano Ishmael uyagowa phela unobuhle umbambe uqotshini namantombazane. Utshele ka-iPhone kaFestos ngoba eyakhe ngathi usemblockile kuyona. Ngenhlahla iringi kabili kathathu ayibambe. U-Ishmael athi hello avele eyozi nobuhle ukuthi ubani ayivale fast. Atshela uFestos ukuthi useyivalile ifoni, amtshela uFestos ukuthi iphutha lakhe lonke leli and naye washo ukuthi akekho umfake kulento kodwa wathi angeke akwazi ukulahlekelwa nobuhle lo muntu namhlanje lo muntu awuyena ngenxa yakhe. Wasukuma khona lapho wathi angeke ayekele isithando sakhe kanjalo nje. Umpumi noGabriel uyabuza uMpumi ukuthi yini wrong ayenzile yena. Wathi ethi come on baba. Yo Gabriel wathi ey ngalokothi nje ngibize kanjalo mina. Wathi nje uMpumi yini? Wathi nje uMpumi yena useready ukuqala umndeni noGabriel. Wathi nje ngathi useyabona unowedlala nama-siblings akhe. Lapha ambuze khona uGabriel ukuthi yima bo ukholelwa yini? Wathi uMpumi cha. Waqhubeka uMpumi amkhumbuza ukuthi yena owathi ababhildele empire. Wathi nje ngabe uyacasuka ngoba igama lakhe lishicilelwa phansi. Wathi nje ufuna ukwenza lento ibe official. Wathi nje uGabriel uyayicala into enjena. Wabuza uMpumi ukuthi wakwayibona into enjena wena? Wathi nje uMpumi khululeka sano sami. uFelicia ngeke senza lutho ngoba uyabona ukuthi uhlukumezekile. Wathi akusiwo wonke umuntu wesifazane ofana naye. Wathi nje uyacabanga ukuthi uFelicia ukuhlumeza umqondo. Wabese emtshela ukuthi akagcinanga ngokufaka iring kuphela kodwa ubhale nencwadi yamalobolo. Wathi vele uyabaza abantu bakaGabriel ukuthi babhala kanjani. Wathi nje kuleli viki siyashada. Washo khona ukuthi I can't wait uba uMrs Gigaba. Yo wathuka uGabriel ebuza ukuthi this week. Washo khona uMpumi ukuthi ngikhethe usuku ozobe ungekho busy ngalo khona uzokwazi ukwenza yonke into. Nje uGabriel cela ngiphumele endlini yami, cela uphume, ngithi phuma. Ishmael usegethini kaThabethe wakithi uphethe ngisho izimbali. Angithi ufuna ukuzoxolisa uNobuhle. I-security lanqaba ukumvulela kodwa ligcine limfunisile. Wanqaba uNobuhle ukuthi aphume ngaphandle. Wamtshela ukuthi akahambe aye ku-Blue. Washo khona ukuthi akasuke egethini lakubo engazi uma akhe ambone. Felicia ukhala ngobonko njengoba ebuyelene noMarona nje ukuthi uyayiluza kakhulu ifocus. Washo khona ukuthi yingoba uGabriel amdedela kalula kanjalo. Ingakho uMarona uGabriel amdedela kalula kanjalo ngoba uyazi ukuthi i-weakness kaBonko izoba eseluza yonke into kuzobe nayena. Wathi nje ufuna ngoba angeke kusaba uBonko. uMpumi uzoxolisa ngesenzo sakhe sasekuseni ngoba ubona engathi akasithandanga uGabriel. Wamtshela ukuthi ubefuna ukumkhombisa ukuthi userious kangakanani. Waze ayikho nje into angazami ukuyenza and uzama ngayo yonke indlela ukwenza umsebenzi wakhe. Kanje uGabriel uthini? Wathi uphi basitsani ngoba upassion for izingoma zami. Wathi nje uGabriel uyacaca ukuthi udukile ngempela. Yeyi uGabriel uzongimangaza. Wathi nje uMjax ayikho neyodwa ingoma ayithola kubo. Wathi nje cela ungiphumele wafulela ama-security fast. Wathi ngicela ningilandele uMr Dibe. Ngebamba la ningakhohlwa ukucindezela i-fiction bed nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.